umuntu uma umthanda umyekeli. Namhlanje ngithi angimbonge umdali ngokuthi angihlukanise nawe Thandi. Angeyona impilo lewa ungiphilisa yona, ngazi nokuthi lento wawuyibiza ngani. Namhlanje ngithi angimbonge umdali ngokuthi angihlukanise nawe Thandi. Angeyona impilo lewa ungiphilisa yona, ngazi nokuthi lento wawuyibiza ngani. Ngoba ngifanga ngibonga ithuba lokuphila, mina ngangasathembi lutho. Uthi ngathola injabulo empilweni yami, ngathwalisa umuntu icala ongangenzanga lutho. Lapho engibuya khona ubuya ungaya, kodwa ukubuya mngani wami angikuthembisi lutho. Ngikalela isikhathi sami engisichithe khona egameni lothando, vele ngangisizi ngalutho.